Tama, I know you're my big brother. I know I have to respect you, but you are not making anything easy for me. You know, imali ngiyitholayo encane. But you expect me to take that little money that I have to use to pay my university school fees. I have to use that same money to take care of your kids. Wena njengobhuti wami omdala awungicabangeli. Ngaso sonke isikhathi wena uma uthola imali, eyakhe imali ithenga utshwala uhlale nje wondakiwe. Kodwa kufike nini? Tama, uhlala udakiwe. Wena omdala lana. Please pull out your socks. Sengikhathele wena. Pull out your socks. Be a man. Take care of your kids. Okay. Unakele ingane zakho iba sisibonelo esihle bhuti wami kumina neingane zakho. Ngoba uyifundisana ingane zakho mezi ingane zingaka into eziyibonayo imina onakela zona ubabazo ehleleda kiwe njalo. Uthi ngicabanga ingane. Sengikhathele mntaka. Do better. Do better bhuti omdala. Khula mntaka. Ngoba yonke lento oyenzayo uphuku nje awuyiphathisi nje womuntu omdala.